Nomzala ngidinga usizo olushesha kunentombazane ekhulelwe ngayishaya noma yinini ngani. Ngiyacela sisi, kumele wenze ukuthini. Ishita yenza okuthile. Uyambona uyaquleka. Ishita, kufanele ngabe ukubeletha kwakhe kuyaqala manje. Kodwa uIshita uyinyumba. Mangase kuthiwa khona into enzeka kulowa mntwana uba namabhadi noma uba ney'nkinga, umuntu uzokhomba bani? Uzokhomba uIshita ngithi. Iwona umsebenzi wakho ukuhamba ukukhumbula into zabantu uma usubatshela emehlweni. Phela wena wazi yonke into. Mika phuza la. Suza lento ngikutshelanga yini ukuthi angimsebenzeli. Ukade wazi yini ukuthi uMika ujela noMehiri? Bese nimhlolile yini ukuthi ukhulelwe? Ngicabanga ukuthi nje uzithwele. Uyabona lo mnyeni wakhe akamthandi Jeneze. Akuchazeke lokho ukuze alidinga uthando. Ukhona-ke naye phela umuntu ozodinga ukuthi ameseke. Uthando lento luqala ngomsombuluko ukuya kwisonto ngo 8:30 ebusuku kuStakhanya kuphela.